Shenge ngizocela ukuthi mhlawumbe ke siqale nje sibuyele emumva. Ngiyazi ukuthi kule nyanga esikuyo sibhekisa amehlo ethu endlunkulu, sabhekisa amehlo ethu kuwonke amakhosi ohlanga kithi. Njengoba sithi nje sibuka iAfrika ukuthi isukapi iyapi. Ngiphinde ngazi ukuthi masikhuluma ngomntwana uMagogo sikhuluma ngensika yomlando wakithi ekwaze ukuqinisekisa ukuthi siwuZulu nathi sibe nokuyihlonipha ngasonke isikhathi. Ngiyakhumbula nje bengilalele ku SAFM bekhuluma ngaye kamnandi kabi badlala nomculo wakhe. Ngiyazi ukuthi kuningi othi bawukukhumbula ngaye kuvuyi ngaphakathi kuwe. Mhlawumbe singaqala kuye ke sibuyele kuye ukuthi njengoba sigubha inyanga yezwekazi laseAfrika iqhaza likamntwana libaluleke kangakanani, yini ebuye emqondweni wakho ngaye ikakhulukazi ngokunotha nobuhlakani abe nabo? Ngiyathokoza mnqami nami ngiyabingelela nekubalaleli. Ngiyathokoza uma into yokuqala ngibuza ngomntwana uMagogo Thombisile Mantiti ngangezinye Constance kaDinizulu owengumama ongizalayo wayezalwa isilo sasoSuthu inkosi uDinizulu kaCetshwayo endlovukazini yakhe uSlomo Mdlalose indodakazi kaNtuzwa Mdlalose owazala isilo sakwaDlamahlahla Ngonyama Solomon wazala umntwana omkhulu okaSoyisimboni umntwana omshiyeni kaDinizulu wase umntwana omshiyeni elanywa umntwana uMagogo. Empeleni njengoba ngiphatha igama lomntwana omshiyeni fanele ngisho nokuthi negama lokuthi uMagogo walithiwa uye eyingane elithiwa umne wabo umntwana omshiyeni ngoba umntwana kwangathi waye ezalwa wayengachami. Manje inyanga esihla kuyofunwa inyamazane igogo ngoba bayose bacanga ukuthi kusho isalukazi Magogo cha kusho isilwane igogo ngoba welashwa ngalo umne wabo ke noma sengumfana mesezela udadewabo wasethi uMagogo. Umntwana ke wazalelwa emzini kaDinizulu oSuthu wakhulela kwaNobamba lapho inkosi uMpalajuba Solomon kaDinizulu newabo abeka khona base ya ezibindini zamadoda lapho umntwana ke aye khulela khona engixoxela ngokumzimo bokukhula kwakhe ukuthi kwaba khona ukuphambana phakathi kwesilo nendlovukazi uGogo wase ezeya kubo uGogo kaNtuzwa base bona bobathathu bengeniswa konina abanye indlunkulu enye. Yena nje umntwana uMagogo wangeniswa endlunkulini okwaSonkeshane okubuthelezi ozala umntwana uMathole Gwaqa Munywana Peter kaDinizulu kuyena owayelangeniswe nesilo sakwaDlamahlahla. Umntwana umshini wayengeniswe kuGogo ofana naye uNkulunkulu ayimnika amakhono esabekayo umntwana ngoba umntwana umama uMagogo ngaphandle kokucula lokhaziwa ngakho kakhulu kodwa ngisho namahubo la kaDavid amanye wayewasho ngekhanda emasithandaza njengo 91 nje engamkhohlwa ethi wena kusithikeni kophakade elisho ngekhanda word for word. Okwesibili njengomuntu wesifazane waye akhonyosi eyayimeqa ngale ngoba lapha sekubusa isilo sakwakhetha umthandayo ingonyama uCyprian bekuzulu nyangazizwe nami sengikhulile nje makubonga kwesikwakuzekuselela ngoba wayeqala abonge
ukhokho kusenza ngakhona amqede ezelembeni ezenkosini udingane azenkosini umpande kasenza ngakhona ezenkosini yesondini ezekuyise inkosi ingonyama uDinizulu abese ngena kubane wabo abonge inkosi Solomon Maphumzana amqede abonge mna wakhe umntwana umshiyeni omelamayo nolanya uye naye azafike kubo elokho esuke kusenza ngakhona kuzisikhathi mayibonga ke ngoba inyosi ziyayiphambane ngoba phela uba sithi inyosi sihlonipha igama lasekhaya lesilo sethu sandukhodamu ngoba ladlaliswa ngokuthiwa umbonga zozwa wasebizwa ngokuthi umbongi ngakho ke sithi inyosi sisho labo baziwa nakwabanye bakwethu ezizweni njengaba maxhosa ngokuthi izimbongi ngakho ke nalapha ekhula umntwana umne wabo le waye negubhu le-organ negubhu ipiano noma engalifundiswanga kodwa alishaya ipiano lehlabelela amahubo kaDavid alishaya amahubo kaDavid alishaya ehlabela amarabhe ngalesi sikhathi sesendulo ngaphandle kwala ethu umjabulo now ayewazonke wangifundisa nokwehlukanisa ukuthi sina sicebeka isizwe samaZulu ngoba kusukela ngisho imlolozelo yengane kuye lengane ikhula imlolozelo yengane yoba abanye babemzihlabelela ethi uyephi na wensemsamo uyephi na uyephi uyephi na uyokawulu uyephi na umlolozelo lo ovamileyo osike wazahlatshelela naseyikoleni ngaphandle kwalokho neqhumshelo engikhala ukuthi iqhumshelo seyithanda ukuphela kanti izona ama zentsha okufanele ngafanele ngoba nakho uganana ngesizulu akusenzeki ngendlela ebakube khona iqhumshelo lapho kuya ncintiswane khona abafika nomalobakazana nabamkhwenyana amathi impela akushane nesigubhu bese kuzawa emahubeni ke esizwe imchayo okuchaya ngayo kuchanguzwa kuye nayo kuzingela kuze kufike emahubeni ke amakhulu amahube okuyona ahlatshelelwa kuphela phambi kwenkosi ikakhulu nalapho inkosi ibusa igubha mase kwenziwa imthandazo yesizulu sekubongwa ahutshwayo ngaphandle kwalokho noma inkosi ikhotheme wena ahutshwayo ngoba ngibonile njengoba kushone isilo sethu ngoba ikhotheme ngonyama yethu manje ukuthi abanye bebethanda sengathi kungayijadu ukukhothama kwaso kanti ngempela khona amahubo kufanele siwahlabelele kuphela ngalesikhathi azothi leyo nafana nomthandazo kodwa ngingangizama nami ukunqanda lapha nangapha ngoba ngazi ukuthi abakwenzi ngamabobo ukungazi ngoba wena benziwa ukuthi uthando lwesilo nothando lwendlovukazi yoba naye yayibili igagu umntana enkosi kaSobhuza umntana enkosi uMantombi shiwe indlovukazi akuyona ngathi izobamba labukhosi ekhothameni komyeni wayo naye ibigagu bese bethanda nawo ukwahlabelela kodwa nakhona kungeyona inkundla yokuhlabelela amahubo njalo umntwana ke ukuthi njengoba ungibuza qhamu wengimangala kakhulu neminyaka u53 kuze kuqhubeke kwakhona umntwana lapha eThekwini kwamuhle wayesebenza wayelapha eThekwini umntwana uphika kaSitheki kaMpande ayethi baba umntwana kuye ngoba wayemzukulu wenkosi uMpande manje obelapha kuningi ke namase university babeya kuye
kodwa angakwaziyo abesethi abeze kumntwana umama kodwa uyise kuye emdala kangaka ngenxa ukuthi umntwana wayeze kakhulu ngaba bala abaningi oprofessor abeqhamuka njengoGrighe ubhala incwadi social system of the Zulus nomyena wakho Jack University of Natal bala doctor Professor Blacking John Blacking musicologist bale abaphuma phesheya Dr David Rycroft bale Hugh Tracy owaqala bala kakhulu naye oqopha kakhulu omningi music wakhe bese kuba intokazi nansi yayikhona la emsakazweni eyaqopha amaningi amahubo umntwana ngizikhumbula nje igama layo udokotela nayo no Dr Velman abavela eSweden organist yase Uppsala ngezingaqedwe ngoba msakazi ngesikhathi umntwana eGhana yazi ukuthi mhla igcaca intombi bese kungakusasa kube ubulanda kube kwimbiza yotshwala kuhlale abasemzini abasenemlokazi nemakoti kuhlale abamkhonyana bese bexoxa ke manje umlando kuthiwa ubulanda igama lakhe uma lowo olethiweyo abakubo uma mhlambe ehlushwa ikhanda noma isisu noma kufaka unibasho ukuthi cha uyaphila kodwa kumhlupha ukuthi kodwa umntwana uMagogo ngesikhathi kukhulunywa ubulanda kwathiwa okukufa kuye ukuthi akakwazi ungahlabeleli ngakho wacelelwa kwababuthelezi ukuthi akenze into engenziwayo ukuthi umlobokazi uMamakoti efike ekhaya ahlabelele ukuthi bamvumela ahlabelele ngoba akakwazi nje ungahlabeleli impela kanjalo ngangimangala ngoba iBhayibheli leli wazofunda kathathu esuka kuGenesis kuSambulo 3 times ngifuna ke sibuke mntwana la ngasohlangothini olithinta ukuvikela lomlando nothile wabantwana bakithi eNdlunkulu abantwana ngokwahlukana kwabo ikakhulukazi kithi njengabendlu ensundu ngoba siyayigqaja kakhulu ngomlando othinta amakhosi akithi ohlanga amakhosi oselwa kanti nabantwana ngokwahlukana ngokwezindlu zabo ezehlukeneyo sikwenza kanjani ke mntwana ukuvikela lomlando onothe kangaka esikhathini la siphila khona izinto zonke zithanda ukuguquguquka masibuka kuphinde futhi kube nanenhlese yokulahla izinto zethu kulomphakathi esiphila kuwo noma kulesikhathi esiphila kuso sanamuhla senza kanjani ukubuyela kulento yakithi enothe kangaka njengoba usilandisa ngomlando nothile kaMntwana uMagogo eminyakeni ngama50 kusukela manje uma singawuvikeli uyoshabalala senza kanjani ukuvikela nokuhlanganisa ke namadlinza ehlukene amakhosi akithi njengoba kuyinamuhla kunesikhalo esithi mawubheka amadlinza ahlukene kusukela emakhosini okusukela kwaphambilini kuze kuba imanje sinokungawanaki sinokungawavikeli senza kanjani ukubuyisa leso sithunzi esithinta indawo ezifana nendawo yasemakhosini esithinta indawo ezifana nendawo yasebabanango enothe kakhulu ikakhulukazi lapha igquma laseyindumeni elinothe kakhulu ngokutshala amakhosi akithi ohlanga ngesikhathi siqala uhulumeni waZulu la ngesikhathi uhulumeni obandlulo esiphoqa abantu abambisholo ukuthi ababe nohulumeni saba ngobokugcina thina kwasingene ejokeni lohulumeni basekhaya ngoba sasingahambisani nakho ikakhulukazi thina sasi amalungu ombutho kaKhongolose kodwa enye into yokuqala njengayiqala nqa kwaba iBureau of Zulu Language Zulu Language Zulu Culture and Language eyalontshwa yethulwa eShowe ngiyakhumbula ukuthi ngangibhala inkulumo yokwethula lapha kwazi kwasebusuku usolwazi uprofessor othi Nxumalo
eshaya ngomshini lo amadala uRemington ispeech sami sivikela lokho senza konke nama Monuments Council ngaphansi kahulumeni waZulu kwaze kwathi emva koba ngithathe uhulumeni wabhunga umangalela ngendawo yaseNgwavuma ayiseyinika bacubuze ngayo eSwazini Swatini ngathi silweni hlangalwezwe asikhumbule ukuthi ithambo likakhokho wakho lapha ya kwanyawo isilo savuma sahamba sawukwakha itshe lesikhumbuzo edlinzeni lesilo semgungundlovu isilo udingane kasiza ngakhona saqhubeka njoba isilo umpande ekhona la namanje ngibusondini idlinza lakhe lapha salakha sinesilo salukhodama nohulumeni waZulu emva kwalokho sakha idlinza lesilo sasosuthu inkosi uDinizulu kaCetshwayo salakha sakha namanye ikhumbuzo ngisho nezawundunankulu njengonjela kaSompisi wayondunankulu ka wesilo semgungundlovu nabanye banjalo lapha nje uya kule mabhilidi khona lapho ondini khona ikhumbuzo ezenziwe uhulumeni lo wesifundazwe ngaphansi kwayo lo le nhlangano engayiqalayo amafa akwaZulu lapha benze khona isikhumbuzo senduna eyayihola ibuthe la guqisa amangisi eSanjwane obase bakha nelinye isikhumbuzo sikakhokho wami umnyamana kanqengelele okuyena umtitilo omubuthi esilo onke nesangoma unobiya lapha ya Madondo lokho endaweni zesizwe okuthiwa inkosi Shaka ebusuku yapenda ngegazi igqobo ifuna ukuba ihlole izangoma okuyena owanuka isilo salakhe sizame kakhulu kabi thina ukuthi lezi zinto zingakhohlakali namanje ungqongqoshe unkosikazi umhlonisho uAngie Motshekga wamtshela ukuthi elinye amagama umntwana omkhulu behlele izikole zonke eSouth Africa uqhudelana ngalo qobo lwakhe ngathi ngamumpha ilekhuza iCD kumntwana magogo ngqongqoshe kwangijabulisa lokho uma ungqongqoshe wethu uhulumeni omkhulu wethu ekhuluma kanjalo ngakubona ukuthi nohulumeni lo okhona uqinisekisile ukuthi lokho umbuza khona ukuthi kwenzeke bona kuyenzeka impela okwamanje kakhulu ukuze kufike naphezulu national uphinde futhi waba nesandla esikhulu kakhulu ngasohlangothini lokuvikela isihlalo sobukhosi ikakhulukazi ngasohlangothini olithinta indlunkulu igalelo lakho libonakale kusukela nangesikhathi ungena njengondunankulu kaZulu wakwazi ukubuyisa leso sithunzi kwakube namuhla isizwe siyahlonishwa ukukhululwa ngokubumbana kwaso ingenxa yamandla negalelo obenalo ukuvikela lesi sihlalo esibaleke kangaka yini mntwana ongathi bikunika intshisekelo yokusebenza ngokuyikhandla ngenhloso yokuvikela lesi sihlalo ukusukela kwasemakhosini aphambilini kuze kuba yinamuhla msakazi ngiyajabula ukuthi ibhungu lakithi njengawe libuza lembuzo ngoba khona lokho ukukhombisa khona ukuthi ugqozi likhona nakini kungibuza imibuzo njengale kungijabulisa kakhulu ukuyakhombisa ukuthi nani nentshisekelo lezi zinto namagugu esizwe sakini agcineke mala nobukhosi ngenkathi ngena esikhundleni ukuphatha isizwe sobuthelezi 1953
ngabe sengixoxela umntwana magogo ukuthi lapha kumsunguli wesizwe ilembe etsheni lele lapha kwaDukuza ukuthi ingonyama uSolomon kaDinzulu owayizala yona ingonyama uCyprian Bhekizulu nyanga izizwe azange lembulwe ngokomthetho ngoba ingathi waphazamiseka ngoba imali yakhe lele yatshe yayiqoqwe isizweni sonke noma abanye bayidla wayefuna ukuthi ilembe lenziwe umfanekiso isitokuthiwa istage ngesingisi siphelele konke nehawula nesihlangu salo manje akwenzeka ke lokho nango ke owesilo isilo samakhosi esekhothama eno 40 years isilo sokudla amahlahla ngase ngithi umntwana wangixoxela ngiyokhuluma nesilo umzawa wami ngonyama yakwakhetha wasethi hayi angiqoqa abantwana ngabaqoqa nangesiqalekiso senziwa isilo sileyo ngisathi besibulala esenza iqalekiso baqoqa abantwana benkosi bonke bakaMpande abantwana ngoba abantwana bakaMpande lempela ke kwakhishwa inkomo kwanqunywa ukuthi kufanele lapha na ngo54 kiwe edlinzeni kwayimina umgqugquzelo nomabhalane walelo committee ukhona nabaholi nomzana AW champion owayengumholi futhi kaKhongolose la esifundazweni kanye nabafundisayo ngiyabakhulu njengomfundisi Lucas Makhoba we-African Congregation nabanye nomufi uSobaba Bishop AH Zulu okuyena okwathi ngosuku lokuqala kwenziwa inkonzo yengenyelo uye esengumfundisi lapha eThekwini Color Street St Faith emva kwalokho ngakusasa kwathiwa kubhinqa le ndaba ke yogqoza ukukhuluma ngalo lapho ke loba khona ngoba ngokuqala nqa abakwaButhelezi kwathi mase ngibekiwe ngalamapheshana kaphuma kulabo basinqoba uhulumeni base bengenisa esibayeni ngokwesiko sizingena esibayeni baba umali yamakhanda wengiphathele sememeza ekhuluma esibayeni ebiza bonke abakwaButhelezi ukuthi nangokuma ngosuthi njengoba umnewethu Mathole ashona ngo1952 uye usesihlalweni ngalelo langa ke induna zami lapha neGoli zange ngenzela imvunulo yesiZulu qala nqana mukubhinqa idlaka kanye nesikhumba angenisa esibayeni njoba ke ngisonto esheshi mina batha abanye esheshi banyakaza esontweni ukuthi ngaqhubeka kanjani kwemukela isizwe senkosi nabo sengeke ngangena esibayeni kwenziwa leyo nto ngabhinqa nokubhinqa kodwa ngenhlahla umfundisi wayiphethe esontweni la St Mary's uPeter Biyela wayomfundisi ohlakaniphileyo futhi egogodile ngoba wayeneqhuzu le-licentiate in theology ayelifundisa eSt Peters eGoli uvela wabahleka nje uma ke sengithi ke sengimemezela ke ngisilo sesingigunyazile uba ngithatha umsebenzi wakhe sobunduna nkulu sengisho ukuthi ke ngelanga lesibili kuyobhinqa ngiyakhumbula ukuthi lo wayengumabhalane wesilo sakwadla amahlahla umnumzana uSimson Bhengu wathi akuyobhinqa yena ugatsha lowo ozalwa iHedeni Mathole shubaba ngoba baba wayenesithembu wena enamakhosikazi amashumi amabili ngoba phela bafika sengathi uma sikanwa isithembu ngathi bakusho esihogweni abantu baganwa isithembu kodwa bakhohlwa ukuthi amaboko kaDavid yona esihuba ngawo kwayeganwe yuhide labantu besifazane kodwa ngahleka ke ngoba umntwana wami umntwana uMyayiza kaNdabuko wayesehleka ngoba uBhengu wathi mayibona nesilo ngoba isilo samsathi kimzala ngiyafuna nami ngifunele imvunulo ngakhuluma nezinduna zami eGoli osiphoqophoqo ombhabhama impela bazenza sasi isidlakala entini nakho konke kokuvunula isilo sabhinqa nami nomzawa wami umntwana uBhayisikile uzalwa umntwana umshini njengoba belamana kuSolomon umntwana umshini noMagogo sabhinqa kuqala nqa yazi ngathiwa kanjalo kwathiwa
Kuyowenza mina ngeHayden. Yeah. Bese kubhinqa nje akwenzekanga kalula. Yeah. Yeah. Ngoba ngiseyingane ngikhula kwadla amahlahla ngiyakhumbula ukuthi umkamfundisi omhlongo Yeah. umfundisi wakhe omdala abazali bami sebezintombi omntwana uJessica Yeah. omntwana ikhona bakaSolomon wathi abanqunye esontweni ngokufaka umgeqo obuhlalo ethi into yamaqaba sasidukile isizwe kakhulu yeah. Sesiduke kakhulu sadukiswa ke ngoba noma abasilethela into enkulu ivangeli abafundisi Yeah. kodwa babebone ngoba babesanda sengathi impucuko yawo yasentshonalanga sengathi kwinto eyodwa nobukholo beKristu kwizinto engahlangene kancane. Yeah. Manje ke msakazi ngibonga kakhulu ukuthi ubuzele umbuzo qhubekile ke silo saqala ke uba siye lapha edlinzeni lelembe ngalokho uxoxa kwami naso yonke iminyaka uthe mase kufika uhulumeni bokwaZulu ngo1970 sase sikwenza kuba umthetho ukuthi sikiye khona sase phasa umthetho ukuthi u24 ilanga abathi abanye abangathekisa ngalo ukuthi isilo sakwaDukuza ilembe la bulawa ngaso njalo sikhumbule ngakho kwakuyiholiday lapha u24 kwaZulu u24 manje na ke yonke iminyaka ke kanjalo Yeah. kube khona inkinga nje ke ngoba uthe uma umhlonishwa Mandela inkatha isikwazi kuwina isifundazwe lesi inyaka elishumi mina ngingqongqoshe ngaphansi kwaMadiba wakunika umnyango we-Home Affairs wophethe nama-holiday la manje ke ngahle ngikhetha iqoqo ngaphandle kaDr Van Seyslabet ukuthi lungisa ama-holiday la kuthi mabebuya ke ngibatshela ukuthi kuza lapha kwaZulu 24 usuku olukhulu base bethi bona cha kuzonziwa kube usuku lamasiko alo lonke izwe kodwa ngazama mina ukusho ukuthi mhlawumbe abanye bayokuthandisisa lokho ngakaqaleni nje thina lapha kusaphethe uhulumeni wakwaZulu bese ligubha lolu suku la 24 kodwa bese kuthi lolu seluyiholiday siqhube zonke inhlanga namandiya namalungu ngoba sesinjalo isizwe akuseyithi sodwa thina amaZulu kodwa amaZulu ngishilemba lenge behlulule abamhlophe baxoxe labemukela kahle. Mntwana kuningi ukukhuluma okube khona kulandela ukukhothama kohlanga lomhlabathi kanye nendlovukazi ukukhuluma okubize ukuthi ukwazi ukuthatha indawo njengoNdunankulu kaZulu ukhomba indlela kubhekwe phambili namanje nakuba isilo sinaso lapha isilo uMisuzulu kusekhona ukukhuluma okude kuqhamuka einhlangothini ezithile okuthinta kakhulu isihlalo sobukhosi lapha esithinta isilo esibusa njengamanje. Ngiyafisa ukuzwa umbono wakho namazwi akho mayelana nezingqinamba ezikhungathe isihlalo sobukhosi esikhathini sanamuhla nanokuthi senza kanjani ukuxazulula ezinye zale inkinga ezilethe ungabazane kubantwana abathile basendlunkulu kuze kuba imanje. Kulokho ke msakazi bese kungiphinda mina ngoba ekhothameni kwesilo sakhetha ingonyama uCyprian nyanga zizwe bhekuzulu kaSolomon kwenzeka into efana nale umjokombana lo wayise ngo21 years semncane kangako wahlukumezeka kakhulu khona endlunkulu ngoba kwabo khona nje ukukhulumana ukwenza sathi ukuphambana nomzawa wami umntwana omkhulu ngase ngiduba mina uthi cha angiseze ukusondela ukuzoba nesandla ekwelekeleleni njengoba kumsebenzi wami angibekile ubhusha ukuthi ngindunankulu wakhe lesizwe ngakho isilo lesibesi ngaphumi kwaphinda ngene sithi namhlanje na kuya enkantolo lapha kuyoxoxwa ithupha
bafuna ukumkhipha azathathwa siwe le udadewabo kwaMahlangu awuthukuzwa khona sonke isikhathi la kwenzeka lokho kwaba khona omkhulu umsindo nje ngalokho ngaba phakathi kwawo nami ngaba mubi kwazoba sengathi yime ngona isilo lesi ngathuka nangokuthi isiphazamisa ekufundeni basingafundi ingaqhubeki nemfundo yaso ngoba ngafuni basifunde njengami inhlamba ezayibhekiswa kimi ngaleso sikhathi bengithuka nje kungafanele umsakazi ngoba isilo mina ngangiyitshena ukuthi kulelizwe umuntu akekho ongasimama nakuliphi iqhaza mayengafundile isilo sasisithi kimi undombana sinje wathi cha ubuke lapha elisuthu yanyonkela ngoba inkosi yaselisuthu yohlanga umshweshwe ubereng inkosi uhambile wafundisa iphethe ngiyakhumbula ukuthi umntwana umama kwathi masikhuluma lolu daba ngithi usho kanje angikhohlwa namanje wathi nje hey uthini Zulu uthi uhamba ufundise kwathiwa bayethe ngakho ke isilo ke empeleni ngendlela ngena ngasangena ngomsindo njengoba uyawuzwe inyozithi ube nesibindi buthelezi ukhuthazela uzibona kade kwangiqala lokhu bekungiphinda nalapho esilo umza wami kulungiswa ukuthamba kwakhe nokubekwa kwakhe utshalo kwakhe ngaba phakathi komkhulu umsindo nabanye nje inkulu abayizihlobo zamabasa bami bahomeza abanye bathi masibe sibethi ukunatha bese bethi bamabhubesi baphumile ezulu bese bambona ugatsha uzokwenze njani ngoba nakho ushonile umfowabo mangala kufuna umuntu akayise besho njalo ngaze ngaduba ngathi hayi sengiyakophinda ngene ngakhuzwa indlovukazi indukulo kaShawu owayizala umntwana umcazeni okwakuyena umntwana omkhulu okwakuyena owayeseyindlovukazi inkosi inyangazizwe eyayifakwe kuye ngesikhathi kuba khona ukungazwani phakathi kwesilo naye wasala kuye wangikhuza wangithethisa bathi ngashiya umsebenzi wami nomntwana waSitholani umntwana uPeter Mathole Gwaqa munyana kaDinizulu oyena welanyaniswa nesiso kwazamahlala bangikhuza waze yathi indlovukazi kwase hawu gatsha abanye baza bakho labo bebevele bemngenela umza wakho beshisilo ku sawakhetha bethi wena usinaki nje nakugatsha nje kuphela uthi azathukuthela athi khona kwempela ningangenzelani nje ni esethukuthela ngakhuzeka ke ngahlala impela nje bo nomsebenzi wokukhothama kwesilo wawuphethwe yimi waze kwaphela uphethwe yimi nokubekwa kwasisilo nje ngangene kuso umntwana omkhulu wasenqangiphilile umza wami umnawe isilo naye ukubekwa kwakhe kubaze bebe umnawe ngangilokhu mphethwa endlebeni uShamas wayeganwe inkosazana Mafungwa uGreta vela ngokubonga okuyena wakwabosilo unyangazizwe elokhethi kimi uyambona nomza wakhe eshingonyama uthi nangu isilo kigula na ngoba nami ngaze ngahamba nayo ngahlala inyanga yonke nayo eGoli ngise kuDr uProfessor Theron igula yazi yangcono kodwa wasethi yena ngithule kanjani ngoba nami umsebenzi wami nakho ingonyama yabonakala ukuthi hayi isaphilile kahle kuba ayelanginisiwe lo msebenzi ukolanyiswa yimina ingonyama yangithumayo yakwakhetha ngaqoqa bonke abantwana abazabami besaphila iqonqodwana einsizwe ulanyaniswa umuntu omcezini wenziwa officially ukuthi uyena mnawe wenkosi njoba akabamba nobukhosi nje ngalelo gunyi ngikho ukuthi mhlambe bekuyubala lokho kwenzeke manje kunoko leso sikhathi kwaba nzima kanjalo ngoba ngamangala ngoba namhla sekubekwa isilo umntwana omkhulu ingane yakwethu umntwana umcezeni wathi mzala
Ngithanda ukuthi lengane ngoba ngeyethu sobabili yami nawe sobabili kuqala kunabo bonke belandela emva kwethu kufanele siyithathe siyoyethula kuNdlovene bathu uma ngqongqosho MC board kwafunyaniseka ukuthi ngangine appointment eJalimane ngasakwazi ukugudlula sixoxa lokho nomntwana omkhulu nje khona ilokhuza uMsitolaga waye iCommissioner General lapha ebekwe uhulumeni wamabhunu kwaNongoma wasethi yena hawu ngappointment ngomshiyenjiwe kodwa umntwana omkhulu umntaka Mqola Juba wathi angeke amsinga eyedwa ngekho wathi kungcono ungashintsha usuku wahama uTolaga wathi ngathi kumntwana omkhulu ndaba ezitha okungcono sasumhambisana mangekho ngazike ukuthi ngiyayilaya ngoba ngathi seJalimane ngeze ukuthi yawo isilo sibange sagcina khona ku-MC board siye besedluliswa sabonana noNdunankulu Foster ngenza ngathi kuba khona ukukhuluma ukuthi uma isilo sehlukana nami kukhulu esingenzelwa khona ngakho mhlasibekwa isilo mina ngangasekho ekomitini le eyayilungisela ubukhosi kodwa ngaya umntwana uMagogo lokhuluma ngayo umama uMamzila umngami indlunkulu uthandekile babethi angisukuhamba abanye abantu eThekwini babethi angisuke ngisaya ngoba kwaqhamuka emaphepheni ukuthi sekukhona angahamelayo njengoba kade wenzeka manje ngathi mina isotsha lifele emsebenzini walo ngaya lina izulu lixhi ngafika lapha ngivunule imaho ngivunule uma ke sekhuluma lapho MC Botha ikade seliphume esakeni waselokhu ekhuluma uyakho umuntu lapha kwaZulu ongacabanga ukuthi ungaphezulu kwakho uyazi ngangisela ibhungu nami sengangawe ngacabangi umdala ngathi ngoba odakwe yini lowo uyazi ngangihlezi eceleni koNdunankulu Swatini umuntu wamakhosini wahleka nabantu babheka baphenduka bangibuka ngikhombisa ukuthi kwakunzima kangakanani ngalesa sikhathi kwalemva kwalokho ngangena ebuthweni sasina ngajuluka ngahamba ihhovisi lami likahulumeni lalisekwaNongoma ngahamba lapha noBasket nomkami nomama nomntwana uGendi kayivusa kaDinzulu sathenga ama-sandwiches lapha nechirum ngadla wona ngahamba ngaye ekhaya kwakunzima kangako uyabona ke lokhu okwenzeke emuva ke okhuluma ngakho nakho kumangalisile nje ngoba kubizwe umhlangano wabantwana manje ke ngempela ke umntwana omdala lapha osekhona kubazukulu benkosi Dinzulu umntwana uFilimoni katshele ndoda kaDinzulu umntwana kwaZulu menyanyeni uyena osekhona ke manje ke ubuthakathaka ke manje empeleni kubazukulu baDinzulu thina singabasilisa sekusele thina sobabili njengoba seshonile umntwana waSitholani uMpayana nomntwana wacishe ngiphumule sekusele thina sobabili nabantwana bamantombazana uHenrietta olapho ondini nomntwana uAlice olapha esikole kanye nomntwana uSithokoziso wegane kwaXaba lapha kuphela kugogo Indlovukazi ngoba baningi abakhulumayo nongqeqe laba abakhulumayo osolwazi nabanye abakhulumayo konke ubungqeqe babo nokuthi mina ngikhumbula omunye kuthiwa ubebhale lapha nakwelinye iphepha lapha esho khona ukuthi bona babexoxa nesili ukuthi angazisingibeke ngintempela ngibekwa yiso mina ngabekwa ngonyama uyise futhi nakuye ngangisho ukuthi mina akayibekele ewakho Ndunankulu kodwa izwe lonke liyazi ukuthi wangisebenzisa uze wahamba emhlabeni ngisebenzisa namakhosi akwazi lokho kusikhule soba uNdunankulu manje yikho ke nje ububuza umbuzo ngangiphakathi kule ngoba umsebenzi wami futhi umsebenzi wami kaningi ngoba njengoba ngichazile ukuthi ngizalwa kanjani eNdlunkulu yobukhosi impela ukuthi ngiwakhona okwesibili lapha kwaNodwengu
kusabusa inkosi uMpande ingane zenkosi kwakuzokhala ilokhu ikhala lokhu ikhala inkosi yabuza ukuthi ubani oshaya ingane zami kodwa umnyamani Impande inkosi yasithi mnyamani kusukela manje nguwe onguyise weingane zami usunguyise wazo wena kangangoba msakazi kwathi nalapha inkosi uMpande esemnika udadewabo umntwana uHamu wongena etsheni emganiseni umnyamani womenqaba wathi phela ngebe ngisaganwa mina ingane yakho musuthe nguyise weingane zami wasecela ukuthi kungaba njani inkosi isalisi imnikeza ingane yomne wabo embongweni wakhala nempela kubantu bensumo wazala umshikila lo inkosi embongweni iqhamuka kulo mlibo manje na ke ngisho nami ngo53 abantwana abadala umntwana umyayiza kandabuko Dabuko elema nocetshwayo babethi kimi umntwana ndeshini bethi baba ngithi ngumntwana umama hawo ngoba mina ngumshana wabo ngizalwa ibasho ngani ukuthi ngubaba nomntwana umunyana bethi baba bese ehleka umntwana bethi phela uMpande wathi umnyama noyise wabantu abakhe khona lelo side ke abangalaziyo ongqeqe labo abakhulumayo ukuthi ubuthelezi ngathi uyagaqela nje nokuthi sengifaka inkatha kaze ngiyifakise lokho wathi inhlo kaze ngihlangani umsebenzi wenkatha ngihlanganise nababukhosi futhi akaze ngisebenzise ubukhosi nokuzalwa kwabendlu nokusenzana kwami nesilo umdlokombana kusebenzisele ukucosha abantu babe ngisekela mina ngemisebenzi yami engiyayenzayo lapho ngindunankulu la kwaZulu Natal abayaziyo nangomzabala mntwana ngifuna ke sibuke nohlangothi olithinta isizwe sonkana masikhuluma ngenhlabathi sikhuluma ngomhlaba udaba lolu olithanda ukuba seyinhlizweni zabaningi abantsundu ngoba ukusukela ngo1913 kuphasiswa lomthetho othinta umhlaba abamhlophe basemuka lomhlaba sasala no13% sasala no13% bisholo bonke abantu mabisholo kunjalo kuphela kuyinamuhla sayilwa lempi yokuthola lomhlaba ngoba mawuhamba ubona abantu bakithi bekhala ngendlala abantu bakithi bakhala ngokungabikho kwamathuba omsebenzi abantu bakithi bekhala ngokungabi nazi indawo zokufihla ikhanda ngenxa yokungabi nawo lomhlaba okuyiwona sekuphala isikhathi eside abantu bakithi bekhala ngawo lithini la elakho mntwana ngebanga esilihambile sineminyaka engama27 okwamanje uhulumeni obusayo ebusa ngokwentando yabantu nenkululeko kodwa kuze kube inamuhla udaba lomhlaba libonakala luseyinjuka ikeyi ngasohlangothini oluthinta uhulumeni yiqinisa impela msakazi kodwa asikho isikhathi 1 hour awenele kimi nalezi indaba engaka ngazi ukuthi uyisukela ngani uyingane nje engabe ngiyakhuluma impela ngigeqa amagula ngazo ngoba lento yokwenza uhulumeni wasemakhaya babe sephuca izwe okugcina belungu ngoba sebesho ukuthi lamanemba ayisalile bese phucizwe lo 13% ukhuluma ngaye sivuma ukuthi kwaZulu lemngcele babenze bona ukuthi i-country leyo besho la kwaZulu lalifana nenkomo enkona limabalabala kulingahlangana nokuhlangana ikhuluma indaba enkulu nethinta ubuphofu nobumpabanga babantu bakithi mawukhuluma udaba lomhlaba ngoba mina ukuze ngibe undunankulu walapha okwaZulu ngaphansi kohulumeni ngathi ngiyomholi wami inkosi Albert Luthuli ngoba mina ukhongolozi ngakhuliswa ubaba uDr Pixley kaYisaka Seme wayeganwe umntwana uphikisile kaDinizulu izibulo lika baba omkhulu uDinizulu kaCetshwayo okwathi ngisafunda umatric manje Mtoti kuthi mangifikile esigodlweni ngoba ngakhulela esigodlweni kwenza amahlahla njalo mangifikile esakhe umuzi lapha ngasemashini athi angibizwe wayehlinzwe esweni usempela umsunguli kaKhongolozi adictate incwadi ngibhalele incwadi ayisayini ngilibhungu lapha mina ngaqala khona uba ngazi into zepolitics ebhalela bonke abantu labo uSem kuthe muva kuma sengixoshiwe euniversity
eThekwini sihlangana nenkosi uLuthuli namhla ekhethwa hayi inkosi uLuthuli eba umholi kokuqala lapha lesifundazwe ngangikhona manje ke namhla eshona inkosi uLuthuli kwase kuthule yonke into kodwa bona uyena ekhongolosi nomndeni wakwaLuthuli bacela mina ngakhulumayo ekushona kwaLuthuli ngakho ke kuthe masebelesa lembudane yabo yokuthi athathwe imele geqe waseSuLuthuli benothambo belapha eBinoni kufanele mina ngene lokhu noma umbutho wethu kaKhongolosi ungahambisani nalento bathi kufanele ngene kuyo ngiyombuza amathumbu ngaphakathi lokho engakwenzayo ngoba sikhuluma ngomhlaba ngabaleki kuwo kakhulu umsakazi ngoba ukhuluma ngomhlaba kuthe kumase kuphela uhulumeni lo ngo94 sekusele insuku ezimbalwa uqale uhulumeni wentando yeningi ngasukuma emkhandlwini khona lapho ndini lapha kule parliament eJayila ngaphasa umthetho ingonyama Trustland engathatha zonke lezi ndawo okuthiwa on occasion ezingaphansi kwesilo namakhosi ngayifaka phansi komthetho ngayifaka kwi-trust ngaphansi kwesilo njengoba amaZulu odana lokho lapho ngoba nangaleso sikhathi kwaba khona ukuhamba okukhulu kwathiwa nanga umtheli usehlangana nothi Clerk kwaqanjwa namanga ahlaza cwe kwathiwa lokho yikhona enkatha yangena ekhethweni ngoba sahlangana lokho besho into engahlangene ungena ekhethweni ngangena mhla ka19 mthasivumelana nomhlonishwa Mandela nomhlonishwa de Klerk nami ngogqugquzelwa uprofessor waseKenya ukuthi kwenziwe lokho engangivele ngithi akwenziwe ukuvikela ubukhosi ukuthi ubukhosi bakwaZulu kube khona abazokusho ukuthi njengoba sekungenwa intando yeningi uzoma kanjani base bafika lapha bafika impela baphethe ikhomba oprofessor baseJalimane oDr Henry Kissinger Secretary of State America or former Chief Justice waseNdiya and so on kodwa ngaleso sikhathi kwasekuthi amaqembu amakhulu uKhongolose no-National Party bangena ehlathini basebethi osekuvunyelwene ngabo njengoba nje lapha zonke amaqembu sekuphelile ngabe kusanako ukukhulunywa ngabo bavumelana ukuthi cha kuyothi makuphela ukhetho babuye bazolama ngase ngibhikelela kodwa ngithi mina akwanele iParliament yayisivaliwe ngathi iParliament ayibizwe usuku lo olodwa umhlonishwa de Klerk ethi ungani sesivumile ukuthi abalamuli bayazi ngathi mina cha kule constitution yesikhathana ebizwa ngesingisi ukuthi interim constitution ngathi kufanele kuqoshwe ukuthi ubukhosi bakwaZulu unje bukhona nempela iParliament yabizwa isivaliwe ngathumela umntwana uReginald man kamagangeni kaDinizulu ngakhomela umntwana uGideon layo kona kamnyayiza kaNdabuko ngathumela inkosi umntwana uBonga wakwaMdletshe ozalwa umntwana osematheni ngathumela ungqongqoshe wami uSipho Mzimela ngathi ababhinqa amabheshu ngalelo langa kuphasa lo mthetho ubukhosi bakwaZulu bukhona kule constitution ngenxa isikhathi engeze ungena kuba ukuthi kuthe uma sekungena leyogcina ababe kusabhaqosho lokho kodwa kuqoshiwe lapha ubukhosi bakwaZulu into ekhona manje ke waphaswa ke lo mthetho bahama ke ngangoba kwaze wathatha lo mthetho ngo-1997 wasiwa eParliament bawungcwela ke ngokuthanda kwabo bawachibela ngayo yonke indlela wavunyelwana ngawo kwamiswa netrust le kwakhethwa noJudge uNgwenya ngaleso sikhathi baba usihlalo wayo kodwa emva kwalokho futhi uKhongolose walapha esifundeni saKwaZulu Natal ohlala njalo ebhidliza uba kuziwane noba kubuyiswane bathi hayi bafuna lo mthetho uma ungachitshela ngcono ubulawe ngoJuly 2018 umkama wayesekhulela ukugula eSirich's Bay ngaya khona kanti nesilo samabandla ngenxa yosesinobuthakataka
sasikodokotela ngithe ngizwe ukuthi wathi ngalelo langa isilo sizobonana nomengameli Ramaphosa waye emhlanganweni wePentecostal Church eyawulapha empangeni wasetha ngezwe isilo silapho sethi uyacela uba asibone sahlala lapha nesilo kusukela ngo4 wathi wawu8 ebusuku wafika umengameli umhlonishwa Ramaphosa kwakukhona yena umhlonishwa uJerome Ngwenya former judge kwakukhona mina kukhona noMr Mtaka umnumzana Ramaphosa wathi esilweni cha uthanda ukuqinisekisa isilo asiqinisekise ukuthi uma bekhuluma ngalomthetho ozophaswa okuthatha izwe ukuhlithizwe ngaphandle kokukhipha inxephezelo appropriation without compensation abaxubi lo 13% lo wathi ngakho ngonyama Transland abazukuyithinta kodwa bamahamela abanye ukhongolozi bamahamela kakhulu kwase bakhona ipanel ehlalwayo komnumzana uMhlante yathi hayi lo mthetho phezulu wawushuya uchitshelwe eParliament bathi fanele uchitshelwe namanje umususwe kwaqhamuka ipresidential panel yesibili ngaphansi komangameli wethu okhona uRamaphosa yasho njalo manje ke kule nkinga empeleni eParliament njengoba ngase ngiyekile kufanele ngabe sengiyekile mina kodwa nami senginovalo lalokho mase bephasa lo mthetho ngoba noma umzane umengameli asho njalo kodwa bahahama kakhulu laba kule province yethu abangafuni lamanenjana okuthiwa location uma ngufaka phansi kwesilo abathi bona kufanele be i-state land njengase Russia ngoba izwe okuthiwa i-state land yonke into uphathwa yilokhuzi manje ke leyo nto yonkinga ekhona ngoba nabanye amakhosi ngikhumbula umntana inkosi mhlawumbe umntaba inkosi uMathanzima lokho okade usihlalo wendiyabaholi bomdabo ethi amaZulu noma ngabe angwenza la lutho olunye kodwa ngalokho wathi abanakho nje bona namanye amakhosi asho njalo lapha amakhosi kufanele khona umuntu athi ngicela inxiwa imnike inxiwa sesibuka khona umhlangano nje kusasa obizwe yini judge wamakhosi sawukhuluma zona lezindaba kusasa lokho okusayi kuzobe kubhekwa zona le indaba ukuthi umhlahlandlela umi kanjani ngodaba lwengonyama trust yebo ngifuna ke sibuke la ngiyazi ukuthi isikhathi kunemsebenzi eminingi okumele uyenze kusukela la mntwana ke sibuke ukusukela ngo1975 sesichezuka kancane ngase indabeni ezithinta amakhosi nomlando wakithi njengabendlu ensundu kwesingene kwipolitiki uthatha isinyathelo sokuthi unalo ulwazi olunzulu ngase indabeni zamakhosi nomlando nesintu jikelele wathi awukusebenzisela ulwazi olunalo ungena uzike ngapha kwepolitiki ukusukela ngo1975 kuze kuba imanje uzubeka izintambo kwepolitiki ngasohlangothini oluthinta inhlangano iIFP mhlawumbe ungasibuyisela emuva ukuthi yini yakwenza uthatha isinyathelo sokungena ugxile kwepolitiki. Ngiyabonga msakazi oqala mangisho ukuthi ngesikhathi ngikhuliswa uDr Sebe mina umsunguli kaKhongolose ngakleziswa inkosi uAlbert Luthuli lapha kwaZulu Natal mhla ngiyograduate mina e40 ngaphelezela isilo samabandla bamanga ukuthi hawu lo mfana kwaButhelezi uphelezwa ingonyama nabaholo omnumzana uChampion babekhona mhla graduate hayi nabanye zokuthi bamanga ukuthi ngingubani kodwa ngenxa ukuthi inkosi uLuthuli base bayikhiphile ebukhosini ngoba ikhongolose nabe ngiyikhongolose kwangikhanyela ukuthi angisoze ngakwazi ukuba inkosi yaKwaButhelezi kwase ukuthi eThekwini kwakhona ummeli ukhongolose ayimsebenzisa uRolly Israel Arenstein wayethatha amacala onke enhlangano yethu ikhongolose wathi uzongiqeqesha ngibe ummeli umntwana umama wathengisa inkomo iqwili elinye esibayeni wakulandisa okwephasela eThekwini
ebonise ngibaleka Mm. ngoba nami ngasabona ukuthi ngingangena ebukhosini Yeah. ngoba ngithi bazongenza isilo sengubo njengenkosi uLithuli kodwa uyisimanga ukuthi inkosi uLithuli uqobo layo yathi yona fanele ungene impela sekela umntwana noSisulu unobhala jikelele kaKhongolose ngaleso sikhathi bathi cha hamba emahlabathini Yeah. amabhunu enza konke ukuvimba ukuthi ngingene esikhundleni lokhu njena okwenza okhulunywa nangesilo ngiyakhumbula ngo1952 ngoJuly ngaze ngakhuphuka ngawushada lentombi yami engangithandana nayo uIrene Thandekile eGoli saya ku magistrate court ngoba babethi ngeze ngabekwa ngoba angikaniwe ngabe ngase ngiphatha isitifiketi sokugana bengivimba landelwa ispecial branch omunye usayitsheni special branch uMishak Madela ngabona senesilaha khona lapha endaweni yaKobuthelezi sommese khona ngizwe ngabanye ukuthi uyabuza ukuthi ngiyangithini ngohulumeni njalo ngakho ukungena kwami akubanga kuhle ngekhathi ngena ngoApril ngo53 bathi I'm the acting chief kwamangaleya ngoba indlela ifaka amathole yimi ukuthi ngiactor for whom kwaze kwa1957 lapho abazi bagcwalisa khona ukuthi cha akuseyi acting ngikhombisa kwakukhulu kanjani kodwa ngoba babazi ukuthi ngivele ngu-ANC mina ngoba kutheke noma sengisikhundeni ke ngasangene shi endabeni zikaKhongolose kwase ukuthi mase kusho njengoba sengichazile le mbudane yayimele geqi ngase ngithunywa abaholi bami uLithuli noThambo ukuthi angene mama Khosi nalawa bama regional councils efundeni bebuye 70 angibovuma noma umbutho wethu iKhongolose ungahambisani nama homelands ngangena kanjalo kodwa ngibe maningi izinhlamba ngoba abaholi abazange bakusho babatshene lokho abantu phansi abanye babengithuka bethi bengihlanganisa nalaba obantu stand leader nabanye ngisho umuntu enkulu uqala kaKhongolose wayethi ibantu stand leader iKwaZulu azange beyibantu stand leader ngoba imngcele yaKwaZulu yakwazi kwahlanga kwa94 ilokhu yaba njalo awasibe ibantu stand indaba sasihamba abantu stand is TBVC countries Transkei Bophuthatswana Venda and Ciskei TBVC abasebe nama-passport abo abasebe the foreign ministry yabo basebe nama-armies abo esingasazi sibe nakho thina ngoba ngazi ngayimisela ukuthi baphumelele ngigcwalisa imission engangithi ngabaholi bami ukuthi le ndawo yaKwaZulu ebizwa ngokuthi KwaZulu ingangeni kuba ibe ibantu stand noma ngempela izange be ibantu stand ngoba kuthemba kwalokho nga-organizer iButhelezi commission emva kwalokho ngoba KwaZulu Natal indaba lapha ngaqoqa abaholi bezizwe zonke nama-academics senza isiphakamiso sokuthi lapha KwaZulu singabe sabusa sodwa homeland government yaKwaZulu kwenziwa iKwaZulu Natal Legislative Authority laba uhulumeni wasasele administration eMgungundlovu sahlangana together u94 ufike singasekho uhulumeni waKwaZulu wodwa sesisebenza nesizwe zonke kanjalo kodwa bakushamanela lokho bakufaka ngaphansi kwecansi ngoba befuna ukungithoka ngenhlamba ukuthi nami ngangiyibantu stand leader ngakazange beyibantu stand leader usungene ngapha ku-IFP ukusukela ngo-75 waqala iqembu kuze kuba manje kwenzeke nje inkosi uLithuli yangitshena yathi umnumzana uThambo imthumele ngaphandle ubayakwenza iAfrican National Congress mission in exile nempela wahamba uThambo ke wayiqala bese kuba khona inqumo ababezenza ngaphesheya esinye sazo bathi kufanele zonke inkampani nama-factory la apha maphesheya eNgilandi eJalimane eMelika abhonqile ikhonkwane bethi balaya abelungu laba abasicindezeleyo bethi ipolisi leyo kwafunyaniseka ukuthi mina ngaleso sikhathi ngangikhuluma newici zabantu eJabulani Amphitheatre eGoli
eThekwini amalokishini omlazi kwamasho ngithi manje ikhanda ngo1979 sakhuluma ngalento kanti kukhona umhlangano lapha eDetroit wenkampani iGeneral Motors yoba yilapha nayo yeah kukhona umfundisi phesheya uReverend Leon Sullivan owayethi inkampani zaseMelika isukubhoncuka as akhuphula abantu lapha enkampanini njengoba khona no job reservation abantu bampisho bangavumeli ukwenza bathi inkampani they should ignore that law ivumela abantu bakithi kodwa hayi ubhoncula ikhonkwane angenza lokho mina base bethi ngumdayisi ngalokho amaMelika aseqala idebate ngalolu daba le debate babenza kulamazwe asenenkululeko ngo1974 umhlangano onjalo wedebate bamema umholi wethu uThambo nami bakuyo debate le ndaba uThambo njengoba umholi wami wathi sihlangana eNairobi sahlangana eKenya eNairobi sahlala eHilton Hotel cishe kwazi uThambo wasethi njengomholi wami hayi ngeke kulunga ukuthi sihambe sobabili siye lapha ngcono ukuhambe mina yena sale ngoba neKenya ayizo banembhiyozo yokucelebrate noma ukugubha independence yayo wathi siyoficala sengibuya lapho nempela ngaya Ethiopia kuleyo debate ngemukelwa na uDr Oni under secretary OAU semukelwa now His Imperial Majesty Lion of Judah Emperor here Haile Selassie ekubuyeni kwami keKenya ngase ngithi kuThambo ngoba nango 1963 ngangithiwe isonto lasesheshi eCanada ngidelegate nomfundisi uMbatha nombishop ngase ngithi ngafika eLondon ngase ngivakashela umkaThambo uMrs Adelaide Tambo uMrs Adelaide Tambo waseshayela uThambo eselusaka uThambo wasendiza esuke elusaka eza eLondon ezobona mina kuthe sesibungazana emzini wakhe eMaswell Road wasethi ubona sengathi kuyingozi kuza kwami lapha ngoba amabhunu asene nenzwebeli zawo asena bantu bawo ababizwa ngokuthi ama-boss agents uboss kuyisifinqo or acronym nokuthi Bureau for State Security wathi uneqiniso ukuthi babonile ngiza lapha ngakho wanginika omponda ngithi babili noma bathathu wathi ngiye embassy yaseSouth Africa ngiyokwenzani Arna wathi we khombisa nje uthi lo mzimba uzubhalanse lokhu yazi ngami ngisengangawo ngicabanga ukuthi ngiyazi kangcono kunabantu abadala ngayidlela leyo mara ngahe ngabuya kwasho ngazi mangibuya lapha kobonakala uThambo umholo omdala ubazi into akhuluma ngayo ngoba amabhunu angephuca ipassport yami for 9 years ngo-74 mase silapha neKenya ngathi ke sithambo ngoba ngila le passport phela banginike ngoba sebeqamba amanga bathi izwe lakwazulu ili country sengizoba ukhuza uprime minister walo ngohlelo lwabo ngakho bakwazi ukunukhuza abanye impumpelana politics bayebethi amabhunu ngane aye mtotosa ayisenqakini amabhunu ayiphakathi kwenqaki layine clef stick ngoba uma babengithinta phela ngangiyowina ngoba kwakukhombisa imbudane yama homelands uma bangangithinti futhi bangakwazi ukuba bangangithinta bangakhombisa ukuthi imbudane nempela sahamba noThambo ngendize yodwa saya eLusaka kodwa uyisimanga sagcinana nje lapha e-airport hawu ngithe ngibona kwase kufika umnumzana Tennyson Magwane nomkakhe uRuth ehotel sinomkami Intercontinental Hotel sibethi hayi sizile nje lapha kodwa sinika umyalelo ukuthi singezi ukuzokubona hawu ngamanga ukuthi ngoba uThambo siyathintana naye siyasenza ubani banike lo mthetho kwaqhamuka noProfessor Simons wayegane uRay Alexander. Ray Alexander was a very well known trade unionist in South Africa nabo beza bazongibona
waqhamuka nomnumzane uMendi Msimang nanga wagcina ase inxusa lethu eNgilandi eNgilandi kwangimangalisa lokho ukuthi angaphinde ngimbone uTambo wasethi lokhu uza ungameli edineni kusihlo sincebeleke edineni ayengenzele lona eState House ufuna kusasa ngivakashele ioffice leqembu lakhe iUNIP wasethi uyothi ngavakashela khona bese ngibuya ngiza eState House ngizobe ngilindele ngempela kwasa ngaya saya lapho nangihamba nabo uPanidladla no Eric Ngubane mabhalano wami nempela mase ngibonile banginika neconstitution yeUNIP ngabuya uma sengifika lapha eState House ngafese ngifika inqonqodwane yabaholi bepolitics base beUNIP uhulumeni ophethe iqembu eliphetheyo wasethi kimi umhlonishwa Kaunda eSouth Africa siyazi sonke thina njengama frontline leaders siyazi ukuthi abantu sebethembele kuwo kuphela usukhuluma ngoba ngo1960 emva kweSharpeville basebeva lezonke inhlangano zethu Khongolose PAC zonke wasethi Kaunda kodwa akwanele thina njengama frontline leaders sithi ngithi mina uma ubuyele eSouth Africa uqale inhlangano enobulungu membership based organization ngathi kimi uNkulunkulu wami ngoba mina nguANC ngaqala kanjani inhlangano enye no ngakhuluma noTambo umholi wami uTambo wathi go ahead inkathi yenkululeko yesizwe ngafika lapha ngaye kuBishop Alpheus Zulu umkhulu meluleko wami ngathi ngenze njani mageba ngalento wathula uBishop wasethi uma ungaqala njenge political party boyivala ngalelo langa wasethi uyazi ukuthini ngo1928 umalume wakho ingonyama yawadla amahlahla kokhona umbutho owaqalayo kwathiwa inkatha kaZulu nawe lento uma ungayiqali sengathi cultural bazoyivala lempela ke ngabuya ke ngayiqala ke inkatha yenkululeko yesizwe National Cultural Liberation Movement with the blessing kaTambo the ANC you know njengoba namakhalas was nje nombona lapha ukuthi amakhalas yiwo lawo esizwe sawasebenzisayo namanje manje na ke emva kwalokho uTambo ngo1979 wasetha ngiye eNgilandi nabantu abangiphelekezelayo ithimba nempela sahamba omunye walabaholi woBishop Zulu masifika lapha na ithimba likaKhongolose lethu wathi uTambo ucela uBishop Zulu kube uyena uchairman lo mhlangano wawuphethe uBishop Zulu saxoxa insuku ezimbili wabeka indaba ezimbili eyokuqala wathi kufanele sivume ukuthi kutsinywe izwe kubhoncile ikhonkwane esibili wathi kufanele sivumelane nokuthi thathwe ikhali kokubili kwafunyenise ukuthi asikwazi ukwenza ngoba nabo baviliyela nje bethi baviliyela kulo namabhunu babekwenzela le kude kumanye amazwe kunjani thana sikwazi ukwenza lo ngathi mina ngihambe endaweni eningi eGoli ngaya eBloemfontein ngaya eCape Town ngaya kwaKroonstad ngaya kunalesikhathi esikuso kwabantu ngifuna ke sibheke kwele ukuthi njengomholo nohlonze nonamava adephile singenza njani ukuxazulula lesimo la sibona khona ukutula kwamathuba omsebenzi kuthanda ukuvuleka eNingizimu Afrika sibona inkohlakalo idla lubi inuka pho ezingxene ezehlukene senza njani ukuxazulula nokuqeda lesimo ucoacha mina in fact you're not original Msakazi ukhuluma indaba enkulu ngoba le ndaba inkulu kunayo yonke into lento oyikhulumayo yongasebenzi kwabantu bakithi izwe lakithi belivele siliyongene eweni kwezomnotho lelizwe amabhunu alimanager kangcono ekakhulu umnotho wezwe ngoba umnotho walelizwe bese kukhulumela abayizazi zomnotho bethu ukuthi seli ku junk status nalokho kangangoba uCovid lo ukhuvethe selicoboshisile ke loqeda
lelizwe sesiboleke inkece konke lapha engaboleka khona okhombisa ukuthi khokha lezo ncwadi to service them ngesingisi kuyothatha hayi iminyaka kuyothatha izizukulwane isinyo njengoba usho umsakazi ukhuluma iqiniso ukuthi mase ngabhekile sobulalana sodwa njengoba usho ukuthi okuningi nakho abantu babuke lapha na commission ya judge uzondo bezwe amanyala anuka phu eyinkacezo ebekufanele isiza abantu ezidliwe ihlaza nezidliwa ihlaza ezinye zangena kuma political funds and so on manje mina kusukela phansi ngangilokhu ngikhala mina umsakazi ngokuthi ngakhala kabi mangihamba ngendiza ngidlula lapha kwela kwaZulu ngidlula kwela se Eastern Cape ngibone uhlaza lolu obeliba khona ehlobo lungasekho angazi ukuthi abantu bakithi bakho ihlobo ukuthi bangaphinde balimi ngoba kokhona lento ongathi ngesingisiphechelezi subsistence economy abantu bebedludla kwabo lapha emakhaya ehlobo bedla umbila bedla amathanga bedla amaswela bedla amadata bedla obhatata bedla amadumbe nokunye kodwa manje abantu balapha eSouth Africa bazigidi eziyishumi abaphila ngemali kaDekle nemndeni ephila ngemali kaDekle isikhuphukile akusekho umndeni ongaphili ngemali kaDekle manje leyo nto mhlobo wengameli wethu umhlonishwa uZuma wakwakusho ukuthi it cannot be sustained ayikwazi kuma ngoba asiyona i-welfare state ngaka phela ngavakashela eSweden no63 nomkami uMamzila lapha khona i-welfare system la abantu bakhona beneswa from the cradle to the grave ngoba se welfare state kodwa iSouth Africa yi-welfare state manje kuyakhombisa ukuthi ngathi mina kufanele sizenzele kufanele sibuyise ivande silime ivande zethu sizenzele ngathi masingenzi njalo impela sizobhubha noma sibulalane sodwa ngoba awubheke nje ukuthi ngeke basole abantu bakithi uma belokhuza beviliyela bhikisha angibasoli kodwa into embi esukenzeke uma sebeshisa ama-library beshisa iy'kole okuyindlela njalo abayifundiswa ngesikhathi kuliwe nenkululeko engangiyikhuza ngoba yona i-External Mission kaKhongolose iphesheya kwathi mibona ingane zihlebele yathi mibona ingane ihlebeleka ihlebeleka ngo-76 eSoweto jikishela amaphoyisa ayibulala ngeenhlamvu base bethi liberation now, education later. Akusibe kusafundwa base bethi let's make the country ungovernable. Let's make the townships ungovernable. Ngathi how madoda kithi if we do that noma sekuphethe thina kuyoba njalo yingakho ke manje kuthi noma kufanele kutelekwe kwenziweni bese kungena lento ngoba abantu bafundiswa ukuthi ukushisa nakho konke ngoba lezikole kwathi wayishiswe kwaba lapho kwaZulu kuphela lapho mina ngathi education for liberation ngazakhi izikole ngale makhosi akhipha o1 rand akhipha o1 rand umfundisi waMandiya uSahajananda we Divine Life Society oFatima Mia iNatal Committee yaMandiya Local Brothers bonke bangalekelela sazakhi izikole ngoba izingane zabaholi bakhona eSoweto njengoMotlana bayiletha kimi zafunda kwaDlangezwa noPhisiqhoboza umhleli weWorld eyavalwayo bese beyiletha kimi ingane zabo kungasafundeki lapha izinto iningi izinto esazenza ngenxa yokuthukuthela kodwa ezawudukisayo umkhondo ukulwela inkululeko esezisibuyisa
seyidlathina manje shenge manje na ngithi mina uma bangasibuyisela izwe ngoba nami angiphambene mina ngithanda bacace msakazi ukuthi angiphambene mina nalomthetho ukuthi appropriation without compensation ngoba uvela ukhona umthetho njalo ngoba makuzizi umgoqo kuvele uyakuthiwa abantu abasuke nje umthetho uyakuvuma lokho kodwa uma siyothi without compensation just imagine wena nje uma ungumlungu usemelika noma useNgijalimane uma kuthiwa woza uzofaka imali yakho ezweni la khona appropriation without compensation ngaphandle ngoba ekhanda uduma opotiyana ekhanda ngeke uye ezweni elijalo kunjalo ngisho kufanele kube khona negotiation ethile bekhona ukunegotiate okuthile sesiphetha nje mntwana ngifuna ke sibuke udaba lwemfundo njengoba igalelo lakho libe likhulu kakhulu ngakwezemfundo njengoba ucacisa iningizimu Afrika manje ibhekene nesimo esithanda ukuba ingqinamba la udaba lwemfundo yamahala luphezulu eqhulwini izikhungo zemfundo ephakeme zibhekene nobunzima bokwemukela umthamo omkhulu wabafundi okumele baqhubeke nokufunda befunda mahala ngifuna ke sithole ngasohlangothini lwakho njengomholo nohlonze nonamava adephile kwelokuthi isiphi isixazululo obona ukuthi kufanele kuba ngabe sihleli kuso ukuze soqeda ingqinamba ezithinta imfundo eningizimu Afrika phela lolu daba msakazo olukhuluma ngalo lumqoka ngoba phela uyazi ukuthi nami benguhulumeni for 10 years kaMandela nakhulumeni womhlonishwa uMbeki ngakho kuyakuthi naseParliament mase kukhulunywa ukuthi uhulumeni akazenzi lutho ngikuphike la ukuthi iningi into azenzile uhulumeni ezinhla kusukela ngo94 akulona iqiniso akazenzi lutho akulona iqiniso lokho kodwa kuningi okuzithembiso ongakaze kufezeke ingakho njena abanye babeze bahlekise ngeRDP bese rumors dreams and promises RDP ngoba khona ithembiso engazange zifezeke nangayo imfundo abantu ingane zethu mayibhekisha zazi ukuthi zethenjiswa kusuka phansi ukuthi yob kodwa imali phela uma ngaqazulekile inkohlakalo le enzikileyo nenkecele ezidliwe bonke labantu akazebuye nesent kubo bonke labo bayidlileyo esekudalulekile ukuthi bayidlile iyo yonke inkece phela ngabe ifundisa ingane zethu mahala ngakho makusenjalo ungaze ixazuleke lolu daba nokho futhi selicoboshisa kanje angazi impela ukuthi ngibona sawubulalana sodwa angabazi ngalokho ngidaba kakhulu kodwa ngithi mina njoba isilo samabanja ingonyama yethu eKhoteme nami bese lokukhuluma njalo ukuthi abantu abalime izivande zabo ngoba the first thing is food security you know ngakho kufanele balimi ngangithi mina uyazi umkami wayethanda kabi imbali ngisamqomisa eGoli ngakho ngimthengele imbali namanje nje besifile etafuleni yakhe kitchen yayithenga makuseThekwini ngibeke noma ngasekho kodwa ngathi mina ngesikhathi ngathi mina cha nasengadini lapha akutshalwa amaklabishi ngoba imbali azikusiza ngalutho ngakho ngoba uphepha kwethu akukho ngaphandle ngoba sebenzisa izandla zethu ngakho lokho noba babuye izwe abantu bakithi bakwazi ukuyiphilisa ngezandla zabo Shenge sesiphetha nje kumlaleli womsakazo ogubha iminyaka engamashumi ayisithupha waba khona ukhozi ngiyazi ukuthi unawo amazwi ongafisa ukwadlulisa kumlaleli walolu hlelo ezangempela sonto kanye nomlaleli nje womsakazo ukhozi nomthandi weyiteshi zomsakazo kwaSABC iyonkana neziteshi kamabona kude ikupho ngakudlulisela kuye okwamanje ngithi mina ngibonga ngconcoza kusukela khona eqaleni kweSABC kusekhona bono OKE Masinga no Hubert Sishi
Sekhona o Msimahlangu nabanye abadala ukuthi umsakazo wenze into enkulu ngisho nakhona bandluleni noma owu restricted kube khona ababenza propaganda bashumayeze nangesingisi bekhombisa ukuthi uhulumeni muhle kanjani kodwa ibe enkulu into ngoba nomntwana yilokhuluma ngayo umntwana magogo abaningi baqala ukuzwa umuntu ompisholo ehlabelela ihubo nje ongathi ukuhlabelela usho ukuthi likuthatha likubuyisele emuva komntwana umagogo. Bongwa izizwe zonke izizwe zizakucima wena ongacimekiyo ungithethelele. Bongwa izizwe zonke emagumbini amane ezima phambi kwakho zithi uyingcwele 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 ezima phambi kwakho zithi uyingcwele. Kuyintokozo enkulu kakhulu ngokuyithoba. Sibonga kakhulu ithuba esilitholile kumntwana. Sibonge kakhulu nje ukuthi usiphi isikhathi sakho siwumsakazo ukhozi iSABC. Kuyasithokozisa kakhulu ukuthi sibe ingcenye yokuthola lomlando onothile sincele kumbelo ogwansile. Kuyinto ngempela esingeke sayilibala engicabanga ukuthi nezizukulwane njengoba siqophile kuyoqhubeka nokuthi kudlale naseminyakeni ezayo phambeleni. Ngithokoza kakhulu umsakazi futhi ngibonga nje ukuthi bathumela umsakazo njengawe nje ngibuza kanje uba ngikhiphe nami ingolo